Hallelujah. Hallelujah. Yep. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Allow me to greet the Father, the Son, and the Holy Spirit Ngibingelela ubaba, indodana nomoya ongcwele. in the wonderful name of our Lord Jesus Christ. Egameni elihle lomfeli wethu. Ake shayeleni ubuthathu bezulu izandla. Hallelujah. Hallelujah. Ngivumeleni ngibingelele the fivefold of House of Faith Allow Ministry. me to greet the five Sishayele izandla nayo ubaba, umama, intombi, mothers, neyinsizwa. Shaya izandla kanye ne-Sunday school. Hands for them. Shaya izandla. Clap hands. Asingakhohlwa abavakashi bethu abasivakashela. Let's not forget our visitors. Asibashayeleni izandla. Let's clap for them. Tell your neighbor, say you are welcome Tshela umakhelwane wakho wamukelekile. in God's presence. Ebukhoneni bukaNkulunkulu. Shaya kakhulu izandla. Clap hard hands. Tshela umakhi ithi makhi ngeke ziphele. Shaya kakhulu, shaya Clap kakhulu. hands, clap hands. Hallelujah. Clap harder. Glory to Jesus. Makabonge uNkulunkulu. We are saying now Sithi manje, goodbye, goodbye. sithi bye bye. 2026. 2025. Sisathi goodbye. Sithi bye bye. 2025 2025. into 2026. Siya ku 2026. Let's give God a big hand of praise. Bashayela uNkulunkulu izandla. Glory to Jesus. Makabonge uNkulunkulu. Glory to Jesus. Makabonge uNkulunkulu. I just want to say now, ngifuna ukuthi kulesikhathi yes, indeed. yebo nangempela Lo nyaka for a House of Faith, this year for the House of Faith Ministry it was a year of challenges. kwakuwunyaka wezimo It was a year of challenges. kwakuwunyaka wokulingwa We all of us we know we went through, sonke siyazi sindlulile but we were never alone. besingekho Tshela sodwa umakhi ithi makhi tell your neighbor we besingasisodwa. are not alone Wayekhona he nathi. was there with us Kubuhlungu it kunjalo. was so Kodwa painful wayehamba but nathi. he was walking with Namanje us usesenathi. even today still And with he's us. still ready Usiyabusa to take us through. ukusithwala Ahambe nathi. walk with us Kulo nyaka esiya This year kuwo. that we are going to Abaningi namhlanje today many abalibonanga la namuhla. see the day of Kodwa today. thina ngomusa silibonile la namhlanje lokugcina. The last day. Yingakho sibonile That's why we have seen ukuthi it kubalulekile is so important sizohlangana to meet irrespective of what noma kwenzekani we have encountered sidibene during this year, kulo nyaka but he was always with us. wayenathi Can I get an amen? Sithole u-amen. Hallelujah. Hallelujah. Glory to Jesus. Makabonge uNkulunkulu. Sesiya We ezwini. are going straight to the Tell your word. neighbor, say neighbor, Tshela umakhelwane wakho we are going siyahamba to hear what God siyakuzwa ukuba uNkulunkulu is saying unto us uthini kithi in preparation esilungiselela of the year kulo nyaka or upcoming year ozayo 2026. unyaka ka-2020 Hallelujah. hallelujah Uthi walk with the power of Calvary. hamba ngamandla waseGolgotha We've got testimony of the power of Calvary sinobufakazi ngamandla waseGolgotha because of those challenges ngalezimo that we encountered as individuals esidibene nazo and as a church as a whole. ibandla sisonke If it wasn't that power, uma bekungesiwo lawo ngaba sekho kule you are not ndawo. supposed to be here Kunezimpi uNkulunkulu asilwele zona certain battles that the Lord fought ebethina for us besingeke sikwazi ukulwa that he did nazo. not fought Kodwa wayehlele njalo but he remained the same because he's God ukuba who keep unguNkulunkulu his own ways. ogcina izwi He is God who is not like me and you. ongafani nami We are nawe serving esimkhonzayo unchanging God. kaguquki Hallelujah. hallelujah Hallelujah. hallelujah Shout Jesus. Jesus. Shout Jesus. Jesus Shout power amandla of Calvary. aseGolgotha Let's give God a big hand of Bashayela praise. uNkulunkulu Tshela izandla umakhi thi makhi. tell your neighbor Bambelela, bambelela, bambelela. hold on Bambelela. hold on Bambelela. hold on Seyisikhathi it's time fikile. has arrived Hallelujah. hallelujah Hallelujah. hallelujah Hallelujah. Mina hallelujah intshumayelo yami sengiyicedile. I finished my sermon. Sengizodedela abafundisi abasele. I'm about to allow the Abayokwenqela other pastors ngale. who will cross Hallelujah. over. Hallelujah. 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 Glory to Jesus. Makabonge uNkulunkulu. The alignment is as follows. Hallelujah. Praise and worship team ngizoqela umhlabelelo. Sisukumise inceku yenkosi. Incekukazi yenkosi. Umfundisi Masilela uyena ozoqala asilidele into. 2026. Hallelujah. Hallelujah. Glory to Jesus. Makabongwe. I am the program director today. Ngingumphathi I hlelo just namhlanje. Deploy. Ngiyahlela. Hallelujah. Tshela umakhi thi makhi Neighbor, kukhona ozolandela. Somebody's about to Kulandele follow omunye futhi. and another follow. Hallelujah. Hallelujah. Ngiphinde ngizoyibamba ngivala And I will ngithatha call it wonke and lama close. verse I will take all the abashumayele verses that ngawo. I preached about. Hallelujah. Hallelujah. Bese ngiyawahlanganisa. And I compare Ngithatha lapho nalapho. I pick them Eyami and them. seyiphelile. Then mine is Ngamanye finished. amagama ngiyokopa mina In other words, I will namhlanje. call. Let's give God a big hand of praise. Mashayele Praise and uNkulunkulu worship team. izandla. Asesa ngaphambili simshayele izandla. Over to you. Hallelujah. Walked with the power given to us from Calvary, and we became victorious. Sihambile ngamandla sinike wona waseCalvary. Sanqoba. Isihloko sami leso sisho njalo. In the book of Psalms 20, chapter 20, verse 7 and verse 8. Bese uyivale ngo-verse 13. Ncwadi yamahubo u20 7 8 and 13. Sizofunda kumahubo 20 sahluko 7. Abanye izinqola, abanye amahashi. Kepha thina sibonga igama likaJehova uNkulunkulu wethu. 8. Bayathoba bawe. Kepha thina siyavuka sime. It is some trust in the war chariots and others in the horses. But, house of faith, we remain trusting in the power of the Almighty Lord, our God. Some people have stumbled and fall, but we have risen and stand up. Angizoshumayela ngithi abanye bathembe entweni kodwa we remain trusting emandleni esinike wona. Yingakho namhlanje sidumisa igama lakhe, sibabaza ubukhulu bakhe. Abanye bawile endleleni ngoba bathembe ekungamele bakuthembe, kodwa thina we are remaining standing, for we trusted in the Lord and we trusted in the power of God. 13 gogo ngakho 13. 13. Mawuphakame Jehova emandleni akho. Thina siyakuhlabelela sidumise amandla akho. We praise you, Lord, for your great strength. We praise you, Lord, for the great strength. Sibonga amandla athe sihambe ngawo, sahamba ngawo, sanqoba. Sibonga amandla athe sihambe ngawo futhi sanqoba. Ngithe isihloko sami sithi emandleni esihambe ngawo sinqobile. Sibonga amandla esihambe ngawo sanqoba. Hallelujah. We sing and praise for your power. Siyadumisa namhlanje for lawo mandla esihambe ngawo. Angizoshumayela emandleni esinike wona sinqobile ngawo, emandleni esihambe ngawo sanqoba ngawo, emandleni anga esinike wona akashiyanga. We remain standing, we remain standing. Asishiyanga indawo yethu. Mdumise namhlanje ukuthi ngalawa mandla wabambelela isimo sivuma singavumi, izinto zenzeka zingayenzeki, kodwa ngalawo mandla you have gained and came victorious. Thank you. Hallelujah. Let's give God a big hand of praise. uNkulunkulu izandla. Trust in the name of the Lord. Thembani egameni lenkosi. Hallelujah. Hallelujah. They say those who trust in the chariots. Labo abathembe The Bible iqhwele. message says those chariots will rust. Eish. Hallelujah. Ngamanye amagama labo abathembele eyintweni eziphathekayo. Those who are trusting in tangible The things. Message Bible veza indaba yokuthi lezo eziphathekayo ziyarusa. The Message Bible reveals that Noma those tangible things, they leyigodo get rusted. nemithi ebathembele kiyo Those things they are iyobuna. trusting, they shall. Hallelujah. Hallelujah. Glory to Jesus. So remain and intact in what you believe in that is from God. Hlala uthembe lokhu kuvela kuNkulunkulu. Let's give God a big hand of praise. Shayela uNkulunkulu izandla. Let's give God a big hand of praise. Shayela uNkulunkulu izandla. Awutshela umakhi ithi ziyobola. They Le mithi ebayibekele wena ukuthi ungaphumele iyobola. Hallelujah. Ngoba bathembele ey'ntweni ey'phathekayo laba bangene ey'khundleni ngoba bavalela wena laba bangenile bazosuka. Glory to Jesus. Hallelujah. Siya ku-2026. Approach. Praise and worship team, allow me to call umfundisi Mnisi, the teacher, azosifundisa asikhumbuze in the name of Jesus. Asimshayele izandla. Praise and worship team, aseze umfundisi Mnisi. Phela. Sanibonani bazalwane. Isikhathi sihambile. Imizuzu emibili iyanele. Amen. Asivuleni incwadi kaJeremiah chapter 7. Masinyane bese uma sisuka lapho siyovula incwadi kaMark chapter 11. Jeremiah chapter 7 full verse 11. Sibone ukuthi singena nani kulonyaka omusha. Amen. Sibone ukuthi singena nani. Uma singena nako singena nako. Amen. Sizolufunda sizwe. Verse 11. I can see it. Ngiyakubona lokho. Kusho bani? Kusho uJesu. Ngubani uphethe isingisi? Nangu umfundisi lapho uphethe isingisi. Le ndlu eyenzani mamngwakho? Izwe Ngegama la. igama lami. Ungumbumbi loshoyo. Amen. Qhubeka. Isiphenduke umhume wabaphangi emehlweni enu na? Amen. Ithini ngesingisi baba? Hallelujah. It reads as follows: Has this house, which is called by my name, become a den of robbers in your eyes, a place of retreat for you between acts of violence? Behold, I myself have seen it, says the Lord. Bazalwane masinyane angikhulumi ngethempeli leli elakhiwe. Amen. I am not speaking about a local church or a local temple. Amen. Ngikhuluma Hallelujah. ngaleli temple likaNkuluNkulu. I'm speaking Amen. about the temple of God. Leli temple likaNkuluNkulu. Ke bua ka tempele ya Modimo. Lokho kugcwele enhliziyweni ekungalungile. Ntho e tletseng hara pelo e Amen. sa lokang. Lokhu uNkulunkulu akubonayo nako. Dintho tse Modimo a di bonang ka sebele. Lokhu kukhohlakala. Dintho Amen. tseo tse sa lokang Modimo a di bonang. Asifunde uMark chapter 11 masinyane. Mark chapter 11 simfunde masinyane. Kahle kahle bengizafuna u17 yedwa kodwa ukuze simqonde fanele sifunde u15 16 17. Singizakwenza masinyane nami. Amen. 11 qalisa ku 15 kuze siqonde sizwe kahle. Afika eJerusalema, wangena ethempelini, waqala ukuxosha abathengisayo nabathengayo ethempelini. Wagqumbuqela Kusuke uguqula amatafula ehe. Abashintshalena Abatshintshelana ngezimali. Lenayo imali nezihlalo zabathengisa ngamajuba. Chubeka. Wayengavumi ukuba umuntu adabule ithempeli. Wayengavumi ukuthi ingqondo yakho, lokho okuthwele la engqondweni yakho, lokho okuthwele la uzokudeliver ebantwini. Ukhuluma ngalokho kungcola okula inhle la ukuhleba lokhu konke okula engqondweni, konke lokungqondweni, lokho okuthwele ethempelini akufuneki ethempelini, ngoba leli thempeli kaJehova. Ukhuluma ngalokho, amen. Ungene azokwenzani ethempelini? Wathola benzani? Bathengisa kuphi? Ethempelini likaNkulunkulu. Akufuneki lokho kungcola ethempelini likaNkulunkulu, enhliziyweni kaNkulunkulu ebizwa ngokuthi Israel, amen. Funda u17 masinyane. Wafundisa wathi kubo, akulotshiwe yini ukuthi Akulotshiwe yini ukuthi indlu yami iyakubizwa ngokuthi indlu yokukhuleka yezizwe zonke na? Lendlu lena lenhliziyo konke kungokokukhuleka, hayi izinto zobubi. Yezwakala mzalwane? Hayi okubi konke okuqukethe enhliziyweni yakho akusikona kokubi. Namhlanje yena njengoba ngene la ethempelini azowuhlanza, axosha konke okula ethempelini, nawe lothatha lo mthwalo wakho uziseshe unikezele kuye, amen. Lo owenzani? Oxosha konke kuphi? Ethempelini, amen, onguJesu Kristu waseNazaretha, amen. Iyazwakala mzalwane? Ungene eqhamuka kuphi? eBethania, amen. Wangena eJerusalem, wangena ethempelini, wabona lokhu kungcola. Ngamanye amagama ungene enhliziyweni yakho, wabona lokhu kungcola, wakhipha konke lokhu kungcola. Nawe nikezela ngalokhu kungcola phambi kokuba singene kulo nyaka omusha, ukhulekele konke lokhu kungcola kuphume enhliziyweni yakho, amen. Uma usewuqedile ngaloko, vula Isaiah masinyane 56, ufunde 7, bese ngihlale phansi. Uma sewuqedile ukumnika konke lokuzinikele, nawe uzinikele kuye, funda lapho masinyane Isaiah 56 verse 7, ngihlale phansi masinyane. Yebo, nabo ngiyakubayisa entabeni. Nani nizawukuya kubuya entabeni, ngoba nizabe seninjani? Senisindisiwe, amen. Uma ninikele ngani? Ngalobubi benu. Uma nivuma ukuthi akhiphe konke lokho kungcolile enhliziyweni zenu, amen, naye ke uzanamukela njengabezizwe ayephi nani. Funda futhi masinyane. Ngibathokozise endlini yami. Ngibathokozise endlini yami. Yokukhuleka. Anamukele, amen, yokukhuleka, amen. Qhubeka. Iminikelo yabo yokushiswa nemihlatshelo yabo iyakwamukeleka. Nami ngizayamukela, kusho bani? Kusho uJehova, amen. Qhubeka. Amen. Ngokuba indlu yami iyakubizwa ngokuthi indlu yokukhuleka. Leli thempeli liyaba ithempeli lokukhuleka. Iyazwakala mzalwane? Amen. Eyi, abantu laba benza kade abangizwa. Iyazwakala mzalwane? Ifunde ngesingisi Isaiah chapter 56 verse 7. Uyivulile? Naka kayivuli, mina sengiyohlala phansi. All this I will bring to my holy mountain and make them joyful in my house of prayer. Their burnt offerings and their sacrifices will be accepted on my altar. Provided you allow, provided you allow. Manje ungangeni nalobu bubi enyakeni omusha, mabusale enyakeni omdala, amen. Bese wena uyongena phi lapha ya ku Isaiah? Uma ushiye konke kuye, uyawungena enyakeni omusha. Funda futhi Isaiah. All this I will bring to my holy mountain and make them joyful in my house of prayer. Their burnt offerings and their sacrifices will be accepted on my altar. For my house will be called the house of prayer for all peoples. Amen. Power of confession. Tell your neighbor. Power of confession. Hallelujah. Amandla wokuvuma. No matter what we can hide, what we do in darkness, but in God's eyes, It's Noma not hidden. singafihla lokhu esikuyenzayo ebumnyameni kodwa emandleni kaNkulunkulu. Uthi my house has become a den of robbers. Indlu yami iphenduke ikhaya lezigebengu. Ngamanye amagama unezinto esizenzayo kodwa masiphuma siba sebantwini singabanye abantu abaguqukile. Ho na le dintho tseo re di etsang eupša ha re tswa hara tulo ena re Now fetoha batho ba uvesa the itseng. power of confession here. Amandla okuconfessa. Uthi once Christ came, liBhayibheli lithi he came into the house of the Lord. Bibele e re o ile a tla tulong ya Waguqula Morena, amatafula. a fetola Ngamanye ditafole. amagama he knew before he arrived what was happening in the house of the O Lord. be a tseba pele ha fihla hore ho etsahalang ntlong Now ya Modimo. tonight we need people who will make sure that they allow him to turn all the tables around. Namuhla sifuna abantu abazomvumela ukuthi aguqule amatafula. Amanye amagama uvesa into a new resolution. In other words, the Lord is showing us a new Edinga resolution mina nawe ukuba sithathe namhlanje. that you are supposed to take today. Because a mountain is ready for us. Intaba isilindile. The mountain of the Lord. Intaba kaJehova. Athi la uthi I will come and take you to my mountain. Ngizoninikisa entabeni. After that confession and the resolution that has been taken tonight, After the resolution that has been taken tonight, God is ready to take someone into the mountain. uNkulunkulu uzimisele ukuthatha umuntu amnikise entabeni. My question is, are you ready? O ka be o ikemiseditse Ukushiya lo mthwalo kulonyaka. ho tloha ena. Ukuthi mina nawe masingena ku-2026. All the confession has been done and finalized. Hallelujah. Glory to Jesus. Amen. Hallelujah. Let's give God a big hand of praise. Let's give God a big hand of praise. Tell your neighbor, say, neighbor, there's power in confession. There's a mountain currently that is waiting for me and you. Kunentaba elinde mina nawe. Our resolution Isivumelwano sethu. esiwathatha namhlanje. Hallelujah. Allow me to call Ngivumele. the prophetess Ngibitse prophetess. for the word of prophecy Ho ratlo bua lentswe la seprofeta. of this year and the coming upcoming year. A tlo bua ka selemo sena le selemo se se Praise tlang. and worship him. Over to you. Ngizokhumbuza nje. I'm House here of to faith. remind you today. Also declaring that you are built up in Christ. House of faith, I'm reminding you and declaring once again that you are built up in Christ. Colossians 2 verse 6. Hallelujah. No matter what happened, no matter what happens, you are built up in Christ. Amen. That I declare in the name of Jesus. Hallelujah. And that angeke ishintshe because izimo. Hallelujah. Amen. Funda mama Colossians 2 verse 6. I'm just reminding you ukuthi kuko konke ningazilibali. Rakaposaya. Ngakho-ke Hey. ngalokho nimukele uKristu Jesu. Lalela ngisho house of faith nimamkele uYesu Kristu. Bakhona abamkelayo manithatha nabantu abamkele uYesu. Funda funda funda. Shikaphaya. Hambani nikuye. Eh? Hambani nikuye. Hambani nikuye. House of faith hambani nikuye, meaning walk in him. Walk in him. Nimamkele therefore akwenzeki uba nihambe nodwa nizenzele. Qhubekani nihambe kuye. Hallelujah. Hallelujah. Number 1 hambani kuye. Ningahambi kude naye kodwa hambanini nakuye. Walk in him. In him, not only with him, but in him. Just as you have been taught. Hallelujah. Amen. Ithi Ngiyaxolisa mpostoli, but I need to address this foreign spirit. Awunasabelo, awuna-nex la. We are walking with Christ la. We are building Christ la. Wenze kahle weza qha the mistake usebenzise into engekhoyo. We are built up in Christ. Asisabi. I'm addressing the foreign spirit. Lalela, I'll nullify your assignment right now in the name of Jesus. You Hallelujah. tried, you failed. I declare you failed and nullified. Thank you, We Jesus. are walking in Thank you, Holy Christ. Spirit. Lalela sisabi. Go back and take the report. Uthi bathe abakoyiki because they walk in Christ. Hayi, you tried, Hallelujah. well done. But sorry, we are walking in Christ. Hallelujah. Hayi, you tried. Go and take the report. Uzamile. Ngegama likaJesu. Amen. Ngegama likaJesu. In the name of Jesus. Rakabosaya. Rakabasaya. You tried. Wasithola sisedoleni uKristu qobo lwakhe. You, Wasithola Lord. sakhiwe kuye. Wasithola sihamba kuye. Sorry. Ingathi kwalo verse elingesindiswa namhlanje. Ithi ndathunywa kodwa ndamfumana. Hallelujah. Rakabasaya. Hey, asisabi. House of Faith, asisabi. Asisabi because we are fearless. walking in We him, are fearless. not only with him. We are Asisabi. fearless. You can try again. We are walking in him. Hallelujah. Funda mama. Qhubeka ngoverse 6 imphinda phinde lo verse 6 mama. Ngakho-ke njengalokho nimamukele uKristu Jesu. Mandiphinde futhi bangapha abamkeleyo uYesu. Sidiniwe mfundisi kukushumayeza abantu abangamkelanga uYesu. Baphi abantu abamkela uYesu? Sheke phosaya. Funda sithando. Hambani nikuye. Hamba nani ithini? Hambani nikuye. Hambani nikuye nina abamkele uYesu. Hallelujah. Bangaphi abamkele uYesu? Bangaphi abathi sizohamba sikuye? Rabothakaphasa. Qhubeka. Ngakho-ke Qhubeka. njengalokho nimamukele uKristu Jesu inkosi, hambani nikuye. Hambani nikuye. My English version is reflecting also his character. Yeah? We are now walking in him and then now we need to reflect his character. Hey! We must reflect the characteristics of Jesus as House of Faith. Ndiyanikhumbuza abamkela uYesu bayandiva. Ibandla likaKristu liyandiva. Hey Pasaya, Rakosaya, reflecting his character ngokusho kwenu nangezenzo zenu. Yeah? Ngokusho ngothetha kwenu, meaning whatever that you say must reflect the character of Jesus. Whatever that you do must reflect his character. Sithandini ufeyilile ndiyakuphinda futhi. Rakaphosa. Nansi enye, leading others away from sin. Buyani ke bafundisi fivefold, hello. Lead them away from sin. Fivefold ministry, molweni. Molweni. Lead them away from the sin. Mvangeli molo. Lead them away from sin. Ndiyabulisa. Leading them away from sin. The Great Commission nayi ke ndiyayi-adda. Lead them away from sin. Emamvula prophetess, leading them away from sin. Lead them away from sin. Be deeply rooted in him. Uyijonge ithi deeply rooted, meaning ke kukhona ukuba. Rooted. And bakhona mfundisi aba rooted ngoba kuba rooted. Kodwa lithi izwi be deeply rooted. Ndithetha nabantu abamkela uYesu. Uzawundiva? Uyandiva? Abamkela uYesu. They must be deeply rooted. When you are deeply rooted, sezivele bazithatha. Hayi, u-deeply rooted wena. Reflecting his character. You are deeply rooted, walking in him, not only with him. House of faith, you are built up in Christ. Hallelujah. Hallelujah. Being continually built up in him. Firstly, ndithe be built in him. Now it is a continuous thing. Yeah. Abanye siba rooted kuye when it suits us. When ilanga liphumile, when kune petrol, when inyanga ivuma. Kodwa ithi continually so, meaning season in, season out. Kuvuma kungavumi, be continually rooted in him. Rekebosaya. House of faith, you are built. Senisenzela nalo zawufuna uba ndithatha phi le nto ndinesibindi nge-house of faith. It is rooted and built up in Christ. Hayi, angingabazi uba bengingabaza bendizawuphuma ndihambe. Now, becoming increasingly more established in your faith. Seyifuna wena ke le ngoku. Ayithi i-faith ayiyo teamwork. I-faith yomuntu oyedwa. What is faith? Come on. Faith, now faith is the substance of things hoped for, the evidence of unseen. Now you need to be established in your faith, increasingly so. Hey, ungabi ne-faith oko wena ulapha nge-faith. Usindiswe 2019 usela hayi bo, hayi, increase continually so and be established. Ndithetha nabantu abamkele uYesu. Bayandiva. Rekebosaya. Nayi indaba esimisayo singabantu. House of faith, continue in overflowing in gratitude. Uyadina umuntu ongenazo izibongo. Ukhononda okoko. House of faith, as you are built up in Christ, mbonge lo Thixo continuously so. Rakaposaya. Ngicela ungicheckele Psalm 86 verse 11. Lakhamayethelebosa. Rikamandala bosaya. Rekemo. Sengikhulekela nalothunyiwe bakhululeke ngegama likaJesu akusizi. Rakaphayatha. Rekemendele bosatha. Libadosete. Likamandala bosaya. Ifunda mama. Ha. Ngifundise Jehova indlela yakho. Ngiyakuhamba eqinisweni lakho. Niyohamba phi? Eqinisweni, meaning kukhona ukuhamba nje, but ngoko sizothi Thixo ndincede ndihambe phi? Eqinisweni, because Jesus is the truth himself. Hello, ndithetha nabani? Nabantu abamkela uYesu bayandiva. Hallelujah. Mokasaya posete. Give me a willing heart to follow you. Give me a willing heart to follow you. Bengithi nizawuthetha nam nithi Thixo, give me a willing heart to follow you. Give me a willing heart to follow you. Give me a willing heart, Lord God, to follow you. Bekhona bengekho, just give me a willing heart to follow you. House of faith, you are built up in Christ. You are built up in Christ. I-build it's a past tense of build. Build. You are built. So wakhiwe kuKristu, meaning it is done. Kugqityiwe. It's no longer a process of building, but it is built. Igqityiwe. Uyenzile kudala. House of faith, you are built up in Christ. Remain in him. Rekeposa.